Abantu bayagwazana, abanye bayabulalana, bathi kungenxa yothando. Sebebhodle umlilo ongameli iqiniso. Babhodle umlilo ongameli iqiniso, ngabeka phambili inhlonipho, ngaguqa phansi ngedolo, ngathobela umthetho. Mebengikhomba ngeminwe Bengahamela kuhle kwesilo bethi ngidlale ngengane yabo bebe bedlala ingane yabo lebengenalo ngisho uthando. Bengibuza bethi ingane ngizange ngamshada. Bathi shuthi empeleni angizange ngamthanda ngimqambele amanga ngithe ngiyamthanda ekugcineni ngagcine ngangamshada ngibe ngangeke ngize ngishade mina ingane yesikole. Nami ngiyingane yesikole angazi hlobo labazali abafuna ingane yabo zingasiqedi isikole bengithuka bengibiza ngondinga sithebeni bethi ingane yabo ayihlukane nosikhotheni abangazazi bafuna empilweni kwazise lapha kusemhlabeni indaba yengane zanamhlanje lezi eziningi zikuthande zifuna ukuthi ushade benjalo nje bachitha becebile Ba chitha bechemile ongamasoka zasale enkemile ukungazi kufana nokungaboni zifuwo zethu ke ekaziboni uthando lwethu aliboni nami ke ngingaboni ukuthi nje akaboni njengoba umshaye ngathi angiboni ukuthi lento yakho yenza ngubuyoni use phenduke umhlolisisi kodwa akahlolisisi uleke khuluma isingisi ethi usithi kodwa uthando lokumele ezikhinsi mele ke kodwa inside of my heart mina lokhu ngicabanga ngalo mara my mind kuthiwa yena ufuna ukuphula inhliziyo kuthiwa inkinga iphukanga yami inhliziyo ngoba uthe mephula yami inhliziyo kwase kwaphuka inhliziyo kodwa kuhle kubo yena owaziyo hey ngeke ukuthi ngiyabazonda ekhweni anzeka uyibona ngezedwe zawabhekisa esikoleni amabombo nezawubhaka uthisha umbombo zona-ke zaziwuthobela umthetho hhayi lezi zanamhlanje esekwabhodla umlilo zamele iqiniso sabeka phambili inhlonipho saguqa phansi ngedolo sathobela umthetho imbhalobhalo iyakhula imvumo iyavunuza ngociko imbongi ziyacilonga.